Noganwa kudala ngempela madoda, mina ngizolibala indaba yezinqa. Intombi nje ubuyithandile ukuyona. Akubuya ngizwa njalo. Hayi baba, uyazibona lezi ngane maphuma emavasithi ukuthi zibuya sezinjani. Buye Mfana- simhlophe isiphephezela uboya. Mfana kithi kubo kwayo qobo-ke lapha iZ3. Nizofanele nizofana ningathandazile. Hayi ngeke baba, ngeke baba, ngeke baba. Umthandazo usungena ngapheke Okay, manje. awuzami, awuzami. Awubuke lesithuphethu senkomo. Awubuke nje futhi sifunani la ngibe ngishiye. Awukahle ngenkomo bafo, awukahle. Kodwa uyabona lamasela ukuthi aseyazenzela la entabeni yethu. Mfowethu, Hey. yabe bebengeke benze lento leyo kusakho nobaba. Ah. Phela baba beshaya impela indoda, beshaya impela nje bengeke bezidlala amasela kanjena. Ah, phela obaba bebengalithezi limanzi bafo. Hayi, hayi, hayi. Kodwa kuzomele ilungiswe le ndaba, kuzomele bebanjwe nje bekuphele indaba yomchilo lapho. Ey, mfowethu ngingasho uliphinde bafo. Kodwa ngoba nawe usangena ngoba ungathi usuyangena kule ndlela yangakini usumaqondana. Nami ake ngithi kuyosheka inkomo ngapha enzansi yabo. Hayi uzobukana, ungadidwa izenqa zontombi futhi ngala. Ey, awubhedi. Ayilungile baba. Lungileka mfowethu, inkinga ayikho. Ubulawa izinqa zontombi futhi lokhu. Mamo. Mama. Hey. Ha. Into nje. Hayi bafana ngifela kuyona. Ngifela kuyona. Ngifela kuyona. Thunze ukuphumula amathishi namajongosa. Hamba nami. Oh, hamba nami. Oh, hamba. Sawubona nkosazana. Yebo, sawubona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila futhi njani? Eyi, ngiyaphila. Ih, kusho ngomlomo obovu ngathi kunebotshe. Ih, wazi wamuhle. Ngiyabonga. Ih. Ih. Ngabe into yazoba igama kambe? Igama ngiyiminenhle bhuti niwubani? Mina ngumzukulu kaMthunzi wokuphumula amathishi namajongosi. Kodwa bangithela nabathi ngumzingeli. Hayibo, igama elinjena. Hayi ngeke uyiqonde le nto nkosazana. Phela mina ngathiwa ngamagalelami. Angithi yabona nje ngaya ngazingela inyamazane eningi eziwu-5 ngayibamba. Ngingedwa, ngingenanja. Hayi ngeke futhi ngathi uyahlekisa. Ya wena, ya wena. Wena. Swahlanyana. Wakhuluma wedwa. Hayi ngane wani ngale. Ya wena. Siyagula. Wakhuluma wedwa. Mfowethu ngeke ukhole bese ngiyijwayele ngentombi mina la. Intombi, iphi intombi la? Akho ntombi la. Hayi mina ngiyazi into nje bese ngiyitholele ngentombi la ngoba ngilokhu ngimile la ngikhuluma naye nje. Uma ngithi ngiyaphenduka yiseko. Hayi mpembe ngeke. Senagula ngempela. Angithi uthe wena uyakini. Wala manje. Hayi. It's that spot. Hey, ngakubamba. Ungibamba uba wena. Hey, wazi wangithusa yazi. Hawu, mina bengingazi sinsizwe engaki kuyathuka. Ukusho kubekwa yini la? Ish. Ngithi ngizobheka wena sithando sami. Ngabhadluka. Cha kodwa phela yona ndlela engizizwa ngayo nami leyo ngawe. Ngikube yazi nathi isithanda sami ngijabula kanjani. Hayi. Ngokushaya wena unamanga. Ngaba lokho uchaza ukuthi uyanginika imvume ukuthi ngikubize kanjalo. Yeah. Yazi nginomdlalo engangiwuthanda kanjani. Awufuni ukudlala? Hayi, umdlalo omuni lo. Mama kagezi. Usho makhe. Wozala. Wozala. Yebo. Suyagula. Hayi yabona wena njalo uma kufika namele kubaleka umuntu wami lana. Hayi Mina ngizokhathala wena madola akho. Yazi uma ungithumile. Yebo sekuthuma phi manje uma wakho? Ngithuma le kaXaba ezansi. Ngiyoyenzani manje koXaba? Ngihambisa imali esipheli. Ethembeka. Bazali. Bani manje? Ethembeka. Eyi, eyi, ubani ongibangela isicebo? Hhayi emhlabeni anginaphisi. Yini Nkabiyazwa ngimemeza kangaka? Ngabe konke kuhamba kahle? Wethu umfowenu akasathathi kahle ekhanda. Usenokukhuluma yedwa entabeni ethi ukhuluma nentombi kodwa angazi angazi nami kwenzenjani. Hawu hayi usungaze ungitshele ngaloyo olugwayi oluhlaza. Hayi, hayi, hayi. Kanjani ngoba sengihlale naye iminyaka emingaka? Asazi angitshengise. Uzokhuluma naye uma ebuya ntambama. Eyi uNkabiyezwa lona ulusa nobhuti wami umzingile. Awu kanti lo yini bathenzeni? Bathi usekhuluma yedwa entabeni. Awu mngani maybe into ebalulekile. For me must think about it. Where I know my brother ubhema kakhulu futhi asiphume kuleyo nto. Bathina abafana the boys. Sekwagcwala ulaka Uthambele ngempela ngisakhona ukubona sebayidlala umlabalaba Bangathi ngiyababala ngaze kushone. Sawona bhuti, benginesifiso la ukuthi sikhulume ngabe unaso isikhathi. Ya, khuluma uthini? Ngizwe uNkabiyezwa uthi wena usukhuluma wedwa entabeni. Ngimhlola yami, uzongikhulumela insambatheka leyo mfana. Okokuqala uze sibayeni ufake nebhuluka la uzonginyanyisa. Nami bengisanto zonke indawo bese uzongibangela umsindo la ngiyihlalele. Ngiyenzeni ngiyeke lento engiyenzayo la. Ngathende wena, fuse khamba la. Yiyo yona le kuyinsungela ngebhuluka. Uthi uzalwa nododi la, umanyala lapho. Hayi. Sawubona Mzingeli. Hayi. Umthetho wakho ubani? Ngoba lithini into yakho? Ngikhambe ngiqonde kanjalo nje ukubona ungasekho mina la. Ngicela ukuthi sibuye sikhulume leyo nto. Kulungile asambe singalokhu sihleli la entabeni. Hamba ngizokulandela. Mana, sivele sikhulume manje lento ngoba nami ayingiphathi kahle. Cela uhlale phansi. Kahle kahle mina ngiyena umuntu ophilayo. Ungibona nje ngihlezi ngilana, ila ngabulawela khona. Abafana bangibamba nginukubeza ngokocansi. Babe sebengishiya khona la. Ngicela ungisize ukuthi uhambe ekhaya ufike ubatshele khona ngizokwazi nami ukuthi ngithole ukuthula. Wema! Hey, ngiyakubona lapha. Hey, ngizocasuka njalo. Ubani? Ngicela into eyodwa. Wahluleka ungenzeka.